Lolu hlelo lusho into eziningi. Okokuqala nje ngijabula kabi ukuthi iSABC umsakazo uvumelane nolubambisene kanye nabo ukuthi kwenziwe lolu hlelo. Lolu hlelo luhle ngoba luzofika ebantwini lugcwalisa emkhankasweni kade sina eminingi yokulwisana kanye nengculazi esiyaziyo. Kodwa okuyikhona okusemqoka namhlanje ukuthi isithathwe umsakazo kanye neTV. Lokho kusho ukuthi yonke imiyalezo noma izinkulumo ezenziwa zizoqoqeka zifike ebantwini, ikakhulu ngoba akuyena mabona kude kuphela kodwa futhi ilethwe ngisho emsakazweni. Lokho kusho ukuthi izofika kubantu abaningi bakulelizwe abawudingayo lo myalezo ukuze sisiyinqobe lenselelo sibhekene nayo. Kubonga mina. Thank you.